Sanizwakala masengisebenza. Ngayike bafethu ngayike. On to the next act. Lo mbhembe ngizombiza la. Imazi safunde high school, ngiserious ngapha. Besafike DUT. Lo ntiyahlehla ngikuyisele ukuthi umuntu kade eqala inkondlo. Ukwenza nje lento esiyenza wena. Inkondlo sangintroduce abantu abaningi. Lento ngithatha ngikuyisela back to 2008-9 le DUT board session. The guy I'm going to call now. Where I met now with Tando from Sanda Bakbol. Tando Fuza. That's my dad. Hey, wait, during the era, no page, no pomos. Who was not Baby? Lord, today you can't say. But when how you not the person? So now, when I live there, I remember Kaki. Yes, the 80 million is on tomorrow. Who's another one to see the Babel and Samuel? One of them has to do my like it. Imagine, I'm asking cruising. Open oil things and be, it's not you alone, Tapuaco. It's all this because it's quiet. So, but to tell you again, you send in order, some get an avenue considered on this avenue considered. Woman is like a lion continue to eat food. I try to design the second. Isibhakabhaka siduthwe izinkanyezi kumnyama akujwayeleki. Alikho nelilodwa ichashaza lethemba nami ngiyazibuza ukuthi imvelo ixabane kanjani kade imunye ngokomoya. Sazotha isibhakabhaka sibabaza ubuhle bale mbalakazana. Ishintsha iyosithela sathemba uthingo lwenqwaba yamakhosazane abelethwe unwabo. Isono kuzekhiyasa lesi sibhakabhaka nomuzwa waso sodwa. Ekseni sahayiza sakhihla esikanani sesaliwe nayilanga. Saphetha ngokuthi ngampela baba ingcosana abangani uma kumnyama buka nje nonyezi. Njengelanga lasebusika ukekela ungazenyezi. Sanibona igama endleleni ebuya ekweluseni. Mlisa Mumbe wayeqhwakele edwaleni. Zinyawo zakhe ezilengisele ngasemfuleni. Emamatheka amahlayeni. Wathwebula isithombe somkakhe emehlweni. Wasidwebe emfuleni. Wancoma ubuhle bomkakhe wabuhlobisa ngezinyembezi zakhe. Wathi umbuzo ukuthi ngizokuthanda isikhathi esingakanani uma ilanga nezinkanyezi sekusuke ngaphezulu kokhakhayi wakho mntakwethu. Wathi isihlubu engisibona othandweni lasemandulo izolo ngikhipha isihlubu. Indoda yakhala yahluleka nokubona seziningi izinhlanzi nasemfuleni. Yababaza kumtoti benhlanzi eyidlenga izolo yathi unothando iphupho likafanayo. Yathi umqambi wokuqhakaza nokunyuka kwayo yonke inhlese yothando. Athi unkazimulo kambali emkhathini ezikhangisa ngokuqhakaza kwakhe.
ababazi inkumbulo kaThemba lakhe kwehlunye embezi amamatheke. Akhumbule emteketisa athi uSidumbu bamkhulekela ukuphelele ezandleni zabo abafokazi nabafokazi. Babelane ngecubu zakhe zomzimba bebabazi ukutapa igolide ngomlomo. Athi nami ngumuntu bengidinga uthando. Uthando isililo sikaNtathakusi. Inhliziyo isibhubha amanxeba ifuna ukuzipholisa yona. Ithi kungcono ukuzithanda mina kunokulangazelela ukuthandwa yibo bonke laba abahluleka ukusithanda bona. Inkanyamba yedelo komhlaba iyosiphosa ngaphansi kwesizilo. Ifihla isililo sayo inhliziyo yaphila. Ithi ube isikhumbuzo esihle sokulwela ukuphila nokuvuka kusasa. Ukusithela kwelanga ukuphuma kwenyanga libolile ubelethe umntwana othonyana. Hayi. Ngaqolozela isibhakabhaka ngabalisa ikanyezi ngasilinganisa nenani lothando nami. Esithombeni somgcaco esanqanyulwa ukuphela kothando koloshodayo. Umzulelo wamankakane ufika nombiko ukuthi ubambe lelo kobanda. Thunjwa. Hathi ingoma wentulayo izwakala kangcono kwabazincazelo yayo nabayidanselayo. Hathi hamba ngoma emnandi bayocula phambili abathandi. Ajike litshe emfuleni njengophawu lesikhumbuzo nokuvalelisa. Agcina indlela ebheke ekhaya. Umthunzi wayethuka ekhaya. Ayidamini. Uthando lunokusibeletha sambe elide ibanga singabuzwanga bathethe. Lunokuba ingoma emnandi engaphindaphindwa kwesinye isikhathi igagu lishelwe izwi ingoma besiyabhika. Liyibi lokusa kanti namankankane anokuhlabelela kahle uma sekumemela ukufa. Hayi. Ike yathi enye inhliziyo seyihambe kakhulu iduka ihlangane lezizwe lasithuthi. Ithi izokuthula kulesi sifuba isacela ukuphumula. Uthi inhlanganisela yamakha amnandi uthando lunokunuka kahle. Lunokuba isakabuli ishintsha imibala lube incazelo esobala. Athi kanti futhi kwesinye isikhathi kube ingwijikhwengu incazelo enomqondo ocacile. Umdlalo wamadela kufa ukuthandisa ngenxa uphinde ukuthandise nangesikhathi sokuphola. Uthando lunokushiya wonke. Uthando ngempela nompilo yini. Ngoba namajuba abedume ngokuhamba ngamabili agcine exabene. Sekushe bangqoqa ubumnene kwasala ukumenemene bathi kudube inketho. Uthando lunokusithwala lubuye lusishiye kwamnyama amahlathi. Kanti futhi kwesinye isikhathi lunokusibeletha nje sihambe elide ibanga singabuzwanga bathi bendlela. Lunokuthi inqobo mangizwe izwi nokudansa kwenhliziyo yakho. Lunokuthi hamba khululeka ungakulingi ubala amagxathu. Khululeka inhliziyo kaze yaqhubha mayiyazi indlela. Lunokuthi hlabelela kanye nezinyoni. Uthi yahlehla leyanqama iginqwe yitshe belishayela izolo. Yalithuka uthando yalibiza ngesuku. Yathi umkhuthuze kakhulu esibayeni nasekhukhwini buka kumina ushiyeni. Imfudumalo yesikhashana mangike ngakhumbula iphunga lakho nesithombe sakho. Kubande kakhulu umqondo uma ubuya bekungumcabango. Uthando lunokusithwala lubuye lusishiye kwamnyama amahlathi. Kwesinye isikhathi lunokusibeletha sambe elide ibanga singabuzwanga ubanzi bendlela. Lunokuphathisa okweqala. Uthi wadlalana kahle umqambo wayo lengoma engathi ngaphinda. Waphika omunye wathena empeleni uthandakaza kuncela nasebeleni. Lunokumjikela njalo mayiseqala ukulithemba lumvulela inxeba. Uthi usenokuthemba uvalo kunothando inhliziyo inyanya mshingo bazalo. Uthi buka nje leyanhliziyo kade ithungwa yivana isikhala.
Iyagodola seyiziyafunda nokwajwayela amakhazi. Isinokuthanda noma isinimanxeba, isinokuthanda ngenhloso yokuphela. Ithi iso ngeso obulale ngenkemba makafe ngenkemba. Kunokuyidungamuzi emagcekeni abathando ngempela kanti uthando lungile. Umuzwa wokutholwa inhliziyo ekade ibambiswa umsindo. Inono into engazwani ngokungcono. Imbawula kwebigodola izolo, ukuphola kwebibipha ngenxeba izolo. Umdlalo wamadela kufo ukuthandisa ngenhliziyo esengabuka. Kodwa ngethemba inhliziyo yothando umlilo iqale kabusha. Uthando ngempela kanti ngithuka. Inhlombe incane kuyasho ukuthi uvale ngento vele umuntu nomuntu nento emthintayo ngaphandle. Ngeke ungadephuli laphana. Yabona? Baxabele ngamadobe yaqala nje. Yabona ke manje umkhuthu zabayeni. Nasephaketheni. Lo mntana ngicabangela. Kuzuza bafakela. Hayi bafethu kwazi kwamnandi. Kwazi kwamnandi. Nginakho ukuthi wena Dlamini isikhathi manje sesiphila ukuthi digital era. Rekhodani inkonzo madoda. Siyiposte online. Selokhu kungoma nje kanje kuphela mawula phambi kwethu. Ngoba mfethu siyedinga lento nobungekho phambi kwethu. Rekhodani bafethu. Rekhodani. Mawunenkinga ungazi lezo ngiyakuzansi mfela. Vele sasibona nje rekhodani. Abafethu hip hop bayiphakamisa. Bebode bezamela amasponta bafika ngendlela. Rekhodani bafethu. Msami ukugweba neenkondlo funa masibona ukuthi rekhodani. Rekhodani bafethu. Rekhodani. Ukubhela wakubuhlungane kimi. Kulama sonto adlule. Sibange isimena khona ikonja ikhiphile ethi angisala nasebusuku ngiyibonela imina lo maseqaleni. Sethi ngithombe. Zulu. So sikhuluma naye sethi kumina bafethu usamhlala nalezinto. I record stuff nami ngihleli la. Manje umuntu ozogcina athulile senongikhumbula ngama-post ama-memory ka-Facebook. Engabe ngiyangi-YouTube. Niyongibuka ivideo, ningibuka i-audio yami. Ubright nje wenza into enkulu kabi lo mdleko. Wayesazi ukuthi uyaphi. He recorded his stuff, he did his show, he did kanjani. So nje mfethu ngikhumbuza lo shani ukuthi yabona into enkulu la ningahambi nazo. Angisho khona la uyakhona. On that note, khona umuntu engizombiza manje.